nishaye kancane izandla. Siyabonga kakhulu, isikhathi sami siyabaleka. Nkosi yami, ngicela ukumnikela ukujomba bese futhi ngicela ukujomba uSunday School omdala, kodwa umemu wakhona akabe engilungisela bona, bese nginikeza umama wethu. Kuthiwa nje uzosho lokho kusenhlizweni ephakathi kwethu. Ngibeka uma wethu bese qeda ukukhuluma uma ngicela nje ame la angasuki. Lokho nje azokusho bese qedile nje angasuki. uJesu Kristu.